Nawo osomabhizinisi abazinzeke endaweni yaseSikhawini nabayiphilisa ngokudayisa ke amanzi sebeyaleleke isitolo esizinze kuyo ke le ndawo esaziwa ukuthi uShoprite ukuthi ke siyeke ukudayisa ke amanzi labo somabhizinisi baveza ukuthi ke ukudayisa kwalesi sitolo amanzi kuyisa ke amabhizinisi abo kanti futhi phinde kholele ekuthenini ke bagcineke belahlekelwa imisebenzi abanye ke babantu asebebedalela umsebenzi ngokuba khona ke kwamabhizinisi abo udokotela uSiphelezi Shabalala Sinaye kuluhlelo lethu kanti ke uzochaza kabanzi ngakho ke lokhu ukuthi ke kungani kugcine kufinyelela ekuthenini ke bagcine bebhala ke incwadi beyibhalela sona ke isitolo uShoprite ukuthi ke awume ukudayisa ke amanzi kakhulu nje bale ndawo ke siyazi ukuthi ke ubhekene nengwadla yokutuleka ke kwamanzi abantu abaningi baphila ngakho ukuthi ke bawathenga amanzi ukuze bakwazi ukuthi ke bawaphuze angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangeli Sibongo sami ngwakachirwa ubukela ihlelo iCatering News Talk angigqugquzele ke mbukeli iCatering News Talk yiba ingxenye yaloko leli hlelo sikuthulela lona osukwini namhlanje sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kwakho ngaso ke nje isihloko isisematheni esikhuluma ngaso kuloke uhlelo lethu kanti ke udokotela uSiphelezi ukhona ke kulohlelo lethu ukuphendula ke impendulo nawo ke mbukeli iCatering News Talk ongabazona kusona ke nje lesi sicelo sabo ebasifake kusona ke isitolo uShoprite esizinze ke eSikhawini udokotela uSiphelezi kwintokozo enkulu ukuthi binawo hlelo lethu sikumukela la ngiyabonga sisosima ngiyajabula nami namhlanje ukuthi ngikhona la ekhaya senibhale incwadi nibhalele uShoprite osesikhawini uyalela ukuthi awuyeke ukudayisa amanzi kunganenze lokho shuthi Shoprite uqale last year ukudayisa amanzi mina nje ngingedwa nginezitolo ezo4 eSikhawini shuthi nginabasebenzi about 8 ngoba isitolo operate abantu about 2 nabasebenzi about 8 ngaqala 2018 ukudayisa amanzi from 2018 to 2002 amanzi besibabiza u1 per liter from 2002 up until 2025 sesiwabiza u1.40 not u2 lo shiwa abantu so wabiza u1.40 so uShoprite uyena esingathi thina ubone opportunity thina sikade siqalele business so njengamanje sikhahlamezekile ngokuba endaweni engirenta kuzona ezo2 I'm failing to pay irent I'm behind ngama rent awu3 because abantu they no longer buying now they no longer buy yes nginesinye isitolo esengwelezana bezu2 itolo engwelezana esisodwa singasethanduyise road modlule engwelezana esibhedlela isivalile ngaqoqa imaterial yami because awukho Shoprite engwelezana kuno okay grocer one garage engine nabo benze same thing lento enzo Shoprite so ngisele nesitolo esisodwa kukhona umunye umfowethu obedayisa amanzi lapha na emarket engwelezana na uvalile uDelicious Water uvalile ngoba okay wenze same thing lento enzo Shoprite engwelezana nakhona I'm owing irent ka 4 months ngimehlisile umsebenzi oyedwa bebeba u2 nakhona nalabo abasebenza still enginabo esikhawini ngwehlisile ama salaries angincomi ngalokho is because ayikho imali balala no 50 rand ngosuku so people they will think ukuthi mhlambe we are bullying noma sicabangela thina that is not a competition njengoba sibiza u1.30 u1.40 thina competition u1.30 uthini umehluko between iprice yenu no Shoprite Shoprite ubiza u1 per liter irefill sina sibiza u1.40 per liter irefill uthini kumbukele othi iprice iyona emphusha ukuthi ayi Shoprite because bawuzobheka isimo somnotho siyantenga uma ukuthi uShoprite is putting iprice etafuleni ethi ukwehla kancane then kwenza umqondo kuyena because imali azikho what do you say to umbukele sho kanjani yabona lapho sisima ndoba honest I'm a business person. Qala business ngaqala 2006. uShoprite akenza imali ngaloya 1 rand per liter. Kusho mina akayenza imali, akenza inzuzo, uyaluza. But the aim is to take out of market. Bese khuphula sesingasekho sesi no longer exist in the business uzokhuphula adlule ngisho thina abantu bengabe besaba nayo option yethu ngoba sekho kwi market istrategy ukuluza for 2 to 3 years to eliminate us in the business Shoprite ukuluza akumenzeli lutho akezona nokufana ukuthi uncinza indlovu akezwa lutho so the aim
ukususa thina ebhizinisini as a local business people. Kusho mina namanje ngiyaphinda uShoprite akenze inzuzo ngeshumi. Abantu they can see ukuthi uShoprite usiza bona bayasizakala kodwa bona baboni ukulimala abantu bakuba bamnyama. Ulimala o small business abasupporta umphakathi. Mina I'm a generous giver. Dokotela uShabalala kukhona umunye umbukeli wethu noma nje bangabe sizongena kulona ibusiness ekhaxa ke kube khona leyo nto ukuthi njengoba kade uveza ukuthi usunesikhashana ukhona ebusinessini kukhulunywe ngaleli phuzo kuyekuthiwa ukuba innovative ukuthi mhlawumbe uqhamuke namaqhinga amasha ekuthini ukwazi ukuthi urun ibusiness lakho ukuze likwazi ukuthi lihehe more customers. Uma sizobheka mhlawumbe kuleyo ngxenye niyibona mhlawumbe nenza kanjani ezosomabhizinisi abadayisa amanzi ekuthini mhlawumbe nizama ukuthi nibe innovative nizama ukuthi mhlawumbe niqhamuke nama strategies so that umphakathi okhona esikhawini uzobhekana nazo osomabhizinisi abantsundu kunokuba uhambe uyothenga koSpho eShoprite. Okay, njengamanje into efuna siyibuke before siqhamuke ne-strategy asilungise i-unfair competition. Yeah. Ngoba singaqhamuka ne-strategy that person akaluzi ukuthi the aim is not to sell water, it's to destroy local business. Njengamanje singaqhamuka ne-strategy. I-strategy njengoba imishini ixhunywa ugesi, ugesi uyabiza eSouth Africa. Ugesi uyabiza eSouth Africa, ama units kagesi awafani. 2, amanzi ayabiza eSouth Africa. 3, kunabasebenzi sisebenza nabo la abondla imindeni yabo, abanye abango foster care, abondla ingane zosisi babo. So ukuqhamuka ne-strategy shuthi kwawona lo R130 ebese ubiza once sathi R1 kuzoba more kuzobheda kakhulu ngoba esinye strategy uShoprite aqhamuke nazo. Umuntu lapha akasayi ukuthenga amanzi kuphela. Usefika athenge nesinkwa, athenge nobisi. That was the deal vele ukuthi uheha umuntu ngento akayidinga I need. Ukube kuthiwa nami ngine supermarket, I will go to R1. Ngiyazi ukuthi I'm losing on R1 but I'm selling another product. So which means mina engiluza ngamanzi ka R140 per liter. Phelile ngami. Anginayo item. uShoprite got 1,000 and variety, got the electrical appliances, khona uniform, khona stationery, khona ukudla. Khona ikhishi Shoprite, khona ibhusha eShoprite. So this water akayidingi njengoba ngiyidinga, but people they are missing the point. This is not about uShabalala noma colleagues akhe Shoprite and purified water. This is about local business. If you are in business, you'll understand and feel the pain. Njengamanje kunabantu abakwe catering. Ongathi maqhamuka umuntu omhlophe esikhawini thusenza onke ama event kamasipala esikhawini. Njengoba umasipala usupporta ama event, umuntu omhlophe usenza ama event amasipala esikhawini bese kuthiwa they must beat the competition. Kuzoba buhlungu. Uma sekubantu bamadeko. Njengoba umasipala esupporta ama local business ethi bathengele imishini kade nje banikeza ngoJune umasipala abantu. So this is not a competition, it's an unfair competition to eliminate black business in the township. All right. Ngiyafuna ukuthi masibuke uthengise market mhlawumbe usitshele ukuthi kule ncwadi nibhalile senihambisile khona eShoprite nitholile impendulo kulezi ikhalo zenu senidlulisile mangabe sibuke uthengise market asithengise mkule catering news talk mangabe sibuya sobe singena kuso kwesigaba sesibili salokuhlelo lakho iCatering News Talk uyibukelayo. Asibingelele mukeli sikwamkeleke kusuka esigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iCatering News Talk uyibukela igama lami nguSimangele isibongo sami nguwakachirwa kanti ke uhlelo lolu iCatering News Talk idlala njalo ngolesibili isikhathi sodwa u7:30 kwintandokazi kamabona kude wakho okuyi1 Catering TV kanti ko DStv we are channel 261 la okwazi khona ke ukubona kusuka nokuhlala kwaloke lolu hlelo oluyingqayizo vele odlala kona ke mabona kude wakho i1 Catering TV kanti ke kulusuku namhlanje sikhuluma naye ke udokotela uSiphelele
odumengeli kaSibhebhelezi Shabalala okhona ke kuluhlelo lethu osomabhizinisi njengoba bebhaleke nje incwadi beyithumele kusona ke isitolo sazo ukuthi ke uShoprite bekhalaza ngokuthi ke lesi sitolo sidayisa kamanzi nokwenza ukuthi ke kubo kube nzima kakhulukazi njengosomabhizinisi abasakhulayo njengoba ke neprice ithanda ukuthi ke eyabo ibe ngcono nokholela ekutheni abantu abaningi bagcine beyothenga kona ke uShoprite kunokuba bathenge kubo bakhala ngokuthi ke lokho sekholela ekutheni ke bagcine beyithola sebevala ke ezinye zezitolo kuphinde futhi ke abantu ke balahlekelwe umsebenzi ababaqashile ngaphansi kwazo ke lezi zitolo ezidayisa ke amanzi balekile kakhulu ke lokho ikakhulukazi njengoba ke indawo yaseSikhawini yaziwa ukuthi ke ubhekene nengwadla yokungabeki nawo ke amanzi iningi labantu lidepende kwathengeni amanzi ukuze likwazi ke ukuthi ke kwaphuze nokwenza ukuthi libhizinisi libaleke kakhulu yona ke indawo yaseSikhawini ngiyafuna ukuthi sibheke Dr. Shabalala ukuthi njengoba senibhalile ke incwadi nihambisile Shoprite ikhona impendulo ensayitholile incwadi sayibhala ngomhla 19 sayisubmitha ngomhla ka23 August sacela kwi-manager khona udadewethu nje okhanyayo ngebale samficayo sacela ukuthi sicela impendulo within 7 days or 7 days waphela 7 days kwangangena lutho ngase ngicela ikhansela leward this thing ngaleso sikhathi is not been posted on social media it's just an ugo attempta ukuthi sinesikhalo nikhulumisana introduction yes so ngathatha ikhansela after 7 days sabuyela ubabukhansela ufike washo ukuthi nabo somabhizinisi amakhansela abantu bokuqala somabhizinisi uma ngikukhona umndeni onenkinga ontulayo ofisa ukutholakala kosizo baqala kithi somabhizinisi ngaze ngimbone uShoprite ehambisa icathule esikoleni mina unyaka nonyaka ngihambisa icathule esikoleni kukhona nje umunye umfowethu ngihlekile nje ngasho ukuthi kodwa ke phela kufana nokungazi ethi abantu abakweleta ilutho esho ku-social media abakweleta ilutho ngokuthi ubasiza so bazothenga labathanda khona but ngiyazi ukungazi ilutho inkosi yami so abasiphendulile masifika ngokhansela sesifica kukhona no area manager umuntu umfowethu wakangithi wakhuluma nje wambona ukuthi uyahlaphaza sisoka kanaso nanokuthi ke abantu abaseSikhawini eShoprite abaseyikhundleni akusibona bendawo so they don't know our role yethu as a community and also my business so bangena esitolo baphuma behambe bela abahlala khona akusibona bendawo ba deployiwe so umuntu wendawo ongazi ngikhula ongazi ngiqala ibusiness ongazi ngisiza umphakathi owazi izinto eziningi ezinhle ngami ngina ne camp sesusma yokukhulisa abafana ngikhulisa abafana abawu100 it's a bring back to the community project sengahamba ngoyithula kumasipala nasemakhosini akhelene neKingcetshwayo imahali camp sesusma ngithatha kuyimali yamanzi ngihlale nezingane o 3-4 days ehlathini sikhempile liphephile ngibakhulisa ngibadodisa ukubalekela izinto eziningi ezobugebengu nama social ills lo mali leyo ebengiphusha ngayo project isizoqhamuka phi manje ngoba ama camp ayabonakala ku social media awu 2.5 3.5 abanye abantu bethi aba afford njengosoma business ngibuyisele emphakathini ngayo so abakasiphenduli uma sibuyela nekhansela impendulo esiyitholile ukuthi operation manager akekho uzothuma ebuya attend udaba lethu but uyabona ukuthi indaba ibingakazi izidluliselwe phambili ngaphambi kokuthi mhlawumbe nifinyelele Dr. Shabalala ekuthenini mhlawumbe nithi Shoprite akayiye kwadayisa amanzi siyazi ukuthi lezi zitolo njengoba operate emphakathini zine duty ekuthenini mhlawumbe abantu abasuke bekhona somabhizinisi babanikeza ithuba lokuthi baba supplyele ikhona mhlawumbe into efana njengaleyo inkulumo eningena nawo njengabantu abadayisa amanzi ukuthi mhlawumbe nibe nengxoxo zokuthi mhlawumbe ninga-supply uShoprite esikhawini kunokuthi mhlawumbe uyalela ukuthi uyeke nje siyakufisa lokho mina nje no-Ekasi Still Water I'm not doing ama refills kuphela I'm doing ama 24 packs ama 6 packs ama 12 pack I'm doing o 5 liter I'm doing ama 500 ml I'm doing ama 1.5 office uShoprite unakho efridgini ukuthatha kwezinye izimboni ezingekho elokishini mina I'll be happy if uShoprite engeza alalela isikhalo sethu if there is a way ukuthi sisebenzisane esikufunayo thina hayi ngoba sibhuli ukuthi we must stop the business we must do the business together and benefit nathi singosoma business ngoba into abayenzayo imall umnyazo wemall ezo apply kwamasipala wathi uzolusa economy township economy so there's no township economy if it's vala at the end of the day bona laba abantu abasitshena ukuthi ko social media umuntu uthenga la thanda khona they will laugh at us we be a laughing stock ikusasa sekuvala ama business thwa sasenzani siya
siyaphapha asikwazi ukurun ibhizinisi. Lingakanani inani labo somabhizinisi abakhona abadayisa amanzi kuyona indawo yaseSikhawini and also wanti mhlambe sibhebheleze ukuthi just sibuyele emuva kancane ukuthi uma uzobheka before Shoprite uqala ukudayisa amanzi in terms of ama turnover, though you are not going to be specific in terms of ama numbers, but ubuwenza kanjani, and also in terms of creating employment, were you looking at maybe creating more shops in our Country, because we've seen you opening iy'tolo udala amathuba omsebenzi kuyona indawo yaseSikhawini ukuthi ubukade uperforma kanjani before uShoprite uqale ukudayisa wona amanzi? Beperformeka kahle ngoba njamanje ama sales adrophe like 75%. Kwehlile kakhulu. Iy'tolo mina njengoba nginey'tolo eziwu4 eSikhawini sezizwa ngiy'tolo eziseSikhawini eziwu15 ezamanzi. So buka ke mangabe ngineziwu4 omunye umfowethu akasithole uneziwu5. So laba abanye futhi banalabo 1111. So uma ubuka ke 14 or 15 shops ase affected ngenxa ka Shoprite ukuthi isitolo sioperate abantu ababili. So bangaka abantu abaluza umsebenzi nabehlelwa ama salaries. So akusimini ushabalala kuphela. And enye into engakubukisa yona sisusimama. Kunomama oserenki noma umama osestradini. Odayisa igwinya. Igwinya likhandwa ngoflour nangeyeast. Uthenga lapha eShoprite uflour neyeast noshukela ukuthenga eShoprite. UShoprite unama damage or ama rejects ka flour alimala makwehla impahla mhlawumbe uhlephuke. Esikhundleni sokuthi lo flour awuvale ngesalo tape awudayisele lo mama ambuza, mama sibona njalo uzothenga uflour kabili ngeviki wenzani ngoflour? Hayi ngidayisa amangwinya engane yami. Now mama sinama damage sinama rejects sicela ukudayisela ngo50% noma mama sicela ukupha lo flour uqhubeke nebusiness lakho usurvive. Bathatha lo flour ngama reject ohlephukile awubolile awu right awu expire right bawuthathe bewuxove ube yigwinya bewudayisa u3 umama udayisa u5, which means lo mama othenga lo flour eyokhanda imali esupport uShoprite. Shoprite phinda thatha uflour oyidamage adayisa igwinya alimaze lo mama futhi. Zikhona mhlawumbe bakhona mama sebe bavela selokho niqalile nibhala incwadi elikhuluma ku social media. Bavela abantu shuthi ngamanye amazwi ngisho ngithi hayi ngoba ngiyincoma isifuba ngikwazile ukuba nesibindi ubhoboza ithumbu kukhala ngisho igenge njengamanje edayisa utshwala yamathaveni ukuthi ama big retailers they have to close ngama Sunday ngoba baba nama specially man unyanga iqala izinyanga eziyophela ngeweekend bavala ngo5 Sunday bavala ngo5 noma ngo2 so at least ubethiwa bayavala Sunday nalezi special zabo for one day evikini ukuze kwazi ukuthi umuntu onebar onetavern onebottle store one lounge bani shisa nyama shisa lounge akwazi ukusurvive acoshe ngesonto lama big retailers evalile. Udokotela uSiphelele Shabalala isikhuluma naye kuluhlelo ngenxa isikhathi sothengisa mangabe sibuya sobe singena kuso ke isigaba sokugcinisa lokuhlelo lakho iKaizer News Talk ubukela. Sikubingelele mbukeli siphinde sikwamkeleke kusoke isigaba sokugcina saloke uhlelo lakho iKaizer News Talk oyibukela ngikhumbuza ukuthi kuluhlelo lethu sanjele uyena ke udokotela uSiphelele odomengela Sibhebhelezi Shabalala ovela kuyona ke indawo yaseSikhawini sikhuluma ke ngendaba enkulu abayivezile kakhulukazi nasenkundleni zokuxhumana ngiyacabanga ukuthi ubonile ke mbukeli laba bhale khona incwadi beyibhalela ke uShoprite ozinze eSikhawini bewuyalela ukuthi ke ume ekudayiseni kamanzi njengoba lokhu kukhinyabeza ukusebenza ke kwamabhizinisi abo nosekholela ekuthenini ke bagcine bevala ezinye ke zezitolo zabo njengoba ke abantu bethenga eShoprite bengathengi ke kuzona izitolo zabo. Ngiyafuna ukuthi sibheke eSibhebhelezi ukuthi nithi uma kuthi uShoprite ugcina ngempela awuniphenduli isiphi step endosithatha kusuka manje kuya phambili? Besisadlulele kumasipala. Masipala sicabanga ukuthi uyena umuntu as also my business or small enterprise abanemnyango nama clause ukuthi is it fair or mhlambe thina ehlulwa ibusiness. So sisayibhalela incwadi sibhalela umasipala silinda ukuthi naye a check ngokwakhe bese if ikhona into
ethi singalungisa noma singahlala phansi ngoba omunye umuntu bayasithuka abantu bathi sibhuli kwashawacima omunye umuntu lento ngeke ayizwe bingakaqondani naye yes so njengamanje asikabe nazo impendulo ukuthi sizokwenza njani kodwa if sekufika esiphethweni sokuthi bayaqhubeka abasilaleli mhlawumbe nomthetho uyabavuna I don't know we have to come with a strategy sibone ukuthi sixoxisana kanjani nabantu bakithi ngoba abantu bakithi asibone ngalutho exactly ngifuna ukubuyela kulelo phuzu sibhedleleza ukuthi do you think abantu abayibalela insunda bakhona emalokishini sebefikile nesigabeni sokuqonda ukuthi mawukuthi usibhebheleza uvula ibhizinisi lina yipi potential in terms of uplifting a community in terms of creating employment and in terms of ukukhulisa umnotho waselokishini do you think abantu bakithi sebefikile kuleso sigaba sokuqonda ukuthi usibhebheleze uma evula ibhizinisi wenza ini kulona ilokishi azinze kulona no abaqondi sisusima ngoba njengamanje mina akekho nomuntu uyedwa sengengamcontesta noma ngakhuluma amagama eziswana noma ngamblame akho ngisho social media ngiyababuka bayabhala nje siya screenshot nje sibeke eceleni sohlala nabo ngelinye ilanga sekubhekene nabo so akekho ngisho noyedwa futhi namanje ngisaphinda angiblame umuntu ngokuthenga amanzi lapha ngiblame umuntu mina odayisa amanzi ukuthi akayenzanga iresearch ukuthi what I'm doing bakhona nabakwenzayo what I'm doing kuba affect kanjani ngibafice bekwenza yabo so kufana nani ugcine ubhuti lo wakangedi ephahluluka shuthi nawe ubephahlulisa isihlala ahleli kusona esho ukuthi bazofaka izithuthuthu esikhaweni njengamanje sizo deliver around isithuthuthu si right dropin ngoba dropin ayikho local esikhawini kunosomatekisi abaphila ngelocal kunobaba abangaba engazalwa benamatekisi abaphila ngelocal kunabafowethu abawu4 abanezithuthuthu abaphila ngayo leyo nto leyo which means umuntu osemkhoboza ngeke sagibela ilocal noma bize lesisithuthuthu sendawo somlandeli ukudla Shoprite so and I guess the call eniyenzayo sibhebheleze zosomabhizinisi abazinze khona kuloshini ukuthi akube khona ukuxoxisana nawo lama retail shops mangabezovula angalimazi abantu osomabhizinisi abavele bekhona emalokishini sifuna lokho mfethu not ukuthi sithi ngempela bavale iservice it's not about ukuvala iservice it's about ukusirecognize ngoba bafikele kithi bona bahleli khona badlala igalofu sinahleli lana sikhalelwa mihla namalanga kushoda ingane esicathulo ushona umuzi kuba nenkinga kunanama families othothi kudliwa umuzi ama rates ubaba khona akasekho sewashona kudliwa umuzi kufuneke ikhansela lihambe lokhuluma amasipala kho ngisho ukudla libuye kamasipala masebe nezingxoxo lifonele thina ikhansela shabalala besicela usibambisa lapha kanje what do you say kumuntu because ubonile inkundleni zokuxhumana ukuthi kuhlukahlukene ukuphawula ngaso incwadeni enibhalile Shoprite abanye baveza ukuthi nihluleka kuba innovative abanye baphinde baveza nephuzu lokuthi makuthobe kuumuntu webalela insundu lo eqhamuka neprize engaphansi kweyenu benzophinde futhi nenze the same call in ukuthi nithi akavala abanye bathi nihlula kuba innovative that's why you are calling for Shoprite ukuthi avale if really it was a black person eqhamuka nale innovation ukuthi mhlambe aqhamuke neprize less because amanje wathola mhlambe ngendlela thile benizothi mhlambe kuyena akavale naye okay uphendula nje u-OK Grocer no-Engine Garage banawo lamanzi babiza ishumi nabo mina nginesitolo esilapha esikhawini mall estopini esasibheke J1 opposite i-OK Grocer OK Grocer nami it's 30 meters mina no Shoprite is 100 meters kuba buhlungu mangibona umuntu edlula phambi kwami eyothenga manje Shoprite leli garage lele no OK Grocer aninalo leli ibhodlela lamanzi njengela Shoprite kodwa abanye OK Grocer enseleni la ngidase khona isitolo bakhona ngiwile engwelezana la ngidase la engilokhuza nasengwelezana ngithumelile incwadi ngisalindile nakhona iapproach ngiyenzile approach so kube kuthiwa bekuumuntu wakithi onsundu I know umuntu wakithi ubezocabanga ukuthi ngifika endaweni enabantu for example ngithole umsebenzi engwavuma ukusupply amanzi bawafuna ebanda angisukanga ne-cold room la ngifonela umuntu wase ngwavuma ukuthi baba ndona mgumede ngicela ungitholele umuntu onama cold room wathi ubaba ndona sinabawu 6 oyedwa sesiyasamnika umsebenzi ake sidonse omunye ngizama ukubukisa ukuthi umuntu omnyama kodwa kube kuthiwa bekuyibala engwavuma ethola umsebenzi cold room ene cold room bayolayisha emotweni afaka upetrol yo deliver cold room who is to be blamed uhulumeni is talking about indaba ye township economy
ngiyajabula ukuthi nimbhalelile already umkhandlu waseMhlathuze. Yes. We've seen osomabhizinisi abancane bevala abakhona even esikhawini because of irent efana exactly nomuntu orun istore isikade saqala. Yabona sesami zokuthinta lenye indaba sesusima ukuvula abantu umqondo. Sikhula bekune saluni Jimmy Salon and Generation Salon aphi manje Awasekho indaba kwafika abantu bangaphandle bawuthatha umnotho. The Jimmy Salon and Generation Salon, they were more powerful. Akongisho indaba amakogogwana lawa agcwele ngaphandle. I'm not xenophobic. I try to make an example. Nginabo abantu bangaphandle ngiphilisana nabo. But ngibekela nje isithombe ukuthi this is not about Shoprite and Shabalala water. It's about township economy. Abantu ababesebenza eGeneration Salon baphelele umsebenzi. Ugcina generation ibikhona ibilapha ngase esikhawini opposite isinqobile ihostel akuhambi kahle. Yinselelo ezibhekene nosomabhizinisi abakhona. Inselelo nosomabhizinisi ukuthi laba abantu bokuhamba abavulela amasaluni amancane they taking all the economy bebuyisela emakhaya. Angikaze ngizwe lamasaluni amancane agcwele abantu bokufika besupporta indlela kithi and they're also operating bayaqhubeka nokusebenza bona kubazi. Mina nginabo abantu bokufika abangisupportayo. I don't wanna lie. Lapha nje amasaloni baningi abangisupportayo. Bakhona la ngokusemthethweni. Okay, ngiyafuna nje ukuthi ngibuze lo mbuzo ngicabanga ukuthi ubalekile kakhulu sibhebheleza ukuthi mawumbuka uhulumeni kakhulukazi at a local level la enveleni isondeleni isobenzela khona umbona enza enough in terms of empowering osomabhizinisi abhekelele zonke izinto njengoba namhlanje njengoba sikhuluma it is not something yenzeke namhlanje sekuthatha iminyaka ukuthi uphumele obala ukhuluma njengoba uveza ukuthi njengoba usukhulumile baningi abanye osomabhizinisi asebeqhamuke forward but nathi sibhekene nengwadla ngazo lezi indawo eoperate indaweni zethu uhulumeni wenza kwanele yini ukuthi empowerishe osomabhizinisi abakhona emalokishini also abhekelele even the price njengoba ngiveza ukuthi baningi abanye sibabone bevala aba operate emalokishini because of irent yakhona ibiza exactly as umuntu orun uspe omdala okade waqala ukoperate yena emushe ebhizinisini. Okay, yabona mangase ema malls onke asemalokishini bathatha nge square meter wenze research square meter seChina nesomuntu omnyama nesendiya nesomlungu same square meter price ayifani. It's because bayabadinga laba thina basifune ngaphakathi bambalwa abantu abaoperate kuma malls edrobheni naselokishini abanetolo ngaphakathi bavale bekushaya ngerent bekukhiphe ngaphandle bekuvalele impahla zakho beyilokhe bezidla. Uhulumeni akenzi enough. Uhulumeni akenzi enough mfethu. Mina nje ngifuna uqamba amanga angisena umuntu wepolitiki bengiqala umuntu ukubona umasipala usupporta all local business ngaphandle kokubhala incwadi ucela isicelo ulinde kuthunyelwe bathini kukhishwa itender thi umuntu akayothengela osomabhizinisi abawu30 aphinde nafaka emakhapha umasipala usuka direct engisengibonile kwaze kwayimibili iminyaka ngaze ngancoma ubaba ungeze ukuthi ngiyaqala ukubona umkhandlu othi letha into efuna ufuna imishini yokugunda sokuthela imishini yokugunda ngesinikeza umuntu imali othenga umshini wokugunda sibuyisele imishini engasiyona. So uyazama umasipala kweli side lo local business angifuni bese kuthiwa sengifavor umasipala mhlawumbe sebengigwazelile kwi local business ngiyawubona umehluko kwi service delivery cha kosama ngifuna uqamba manga hayi abenzi kahle kodwa ngapha nanakho kuyona ingxenye yosomabhizinisi ngicabanga ukuthi kusakuningi esipepelezo safanele ukuthi kwenziwe njoba siveza indaba ama rent njalo ukuthi konke lokho kuyizinto okufanele ukuthi bayibhekelele ukuthi usomabhizinisi osakhulayo irent yakhe ayibhekelele ukuthi ingafani njengosomabhizinisi osemdala ebhizinisini. Yes, kufana sisusima ne competition ye big giant njoba ngichazile. This is not a competition. It's to eliminate a small business aphume kwi market. So uShoprite la manje ngawabiza ngisho ulokhuzana u30 cent per liter. The aim is not to sell. The aim ukuthi strategic marketing simpahla egcwele store. Balwa nalabantu bokufika kulimala thina.
I think ukuthi mhlawumbe ngesinye isikhathi esilandelayo sibhebhelezi ngiyofuna ukuthi sikhulume about service, of which it's something that you also see people complaining about ukuthi service kwamanye amabhizinisi abantu bebalele insundu ayigculisi kahle. Ufike kwesinye isikhathi uthola ukuthi akuvuliwe, kwesinye isikhathi kuvaliwe, but not bonke osomabhizinisi bakhona benza kahle kakhulu. But ukuthi kuleyo si-addressa kanjani, because ezinye izinto lezi ezigcina zenza ukuthi abantu baphelelwe uthando lokuthi basupporte bona osomabhizinisi abebalele insundu. Uma ngabe siphinde sithola futhi isikhathi esilandelayo siyokhuluma ngalelo phuzu, ngicabanga ukuthi libalulekile kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Asibonga kakhulu ke Dr. Shabalala, ngikholwa ukuthi ke kuzoba khona i-way forward kulesi sicelo senisifakile, noma nje isithinta mhlawumbe ukuthi kube khona ukusebenzisana. Yabona sisi wami nje igama elibalekile ukusebenzisana. Sifuna i-recognition njengo small business abakhona elokishini abanemndeni sizele sinama business sinama bills to pay. Lokho ngeke ngize ngikufihle. Omunye uke wathi kimi ngizehlisa isithunzi, I'm fighting for what is rightful for mine. Elulula nabanye abalandelayo, abanye bakhona lezi idolo vele zine duty ukuthi zivule leyo ndima leyo ukuthi abantu bakwazi ukusupply osomabhizinisi. Ingane njengoba ikhula nje zofica abantu bokuhamba noma abantu bebala sebenemqasho. Njengoba ngibe nanemqasho nje bofica sekunemqasho sekuthiwa ukaSmith, umqasho Smith, umqasho ka Night. Dr. Lusiphelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sepersonal kuhlelo lethu. Amen. uDr. Lusiphelele Shabalala besikhuluma naye kuloke nje uhlelo lethu sifinyelele kuna kamaphethelo aluhlelo ebesithulela lona usuku namhlanje. Simangelwa kaTshirwa ngihamba nalo lonke ke ithimba leKaizer News Talk. Asiphinde futhi kehlangane ngokuzayo.